Ngizamile, sebenze kanzima empilweni yami. Trying to satisfy a woman. Ngizama ukumjabulisa. Ngizama ukumjabulisa. Ngizama ukuthi umuntu osifazane ajabule. Ngizame kanzima. Ngiluze into eziningi, lots of money. Lot of everything. But ke wazala ingane engasiyo yami ngambekezelela ngayondla. Wakhathala yimina wangala. Ngoba sezophumela uRaf. uRaf azamele umina. Wangigabha. Ngamgabha wavuma ngavuma ngahamba ngamshiya ngavuma kodwa usesebonile senginomuntu wami sengihappy ngiyamyeka naye unomuntu wakhe wabuyela kumina wathi kumina asibuyelane uzomyeka asiyekane into ayenzile uthatha ifoni yami WhatsApp umuntu wami wamkhombisa ivideo ukuthi unami umuntu wamangala ngenxa yakhe mase fasibuyelana siqhubeke nempilo wangabha naye ngasala kanjalo lo muntu lo ngimondle engena nix engena lutho noma umuntu osifazane olapha yekani uxhaphaza amadoda niyabo yekani nangu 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 futhi anginehluku unasihluku decide ukuthi ukuthi angixhaphaze asixhaphaze.